ngisho bengicela ukufika lapho. Ngifike 2 days ngahamba. Itswempu imlazi kunesowetho bafo. Itswempu nawe yazi. Angani? Ziyakhala lapho. Uyazi. Itswempu kakhulu bafo. Next lifetime. Manje kuphi uDol? Ubani? Lokho lobe kajoin live video. Where are you Dol? Usespazi. Oh, okay. Lositayisela amagwinya phela ma. Makasithengisele, hey. Simpeke isikhathi. Eish. Hayi ngeke uyasebenza lo muntu. Engimdidisa umuntu enzima lawo. Akadidisi umuntu wenzima. Ngathi ngiphume. Waye kule video naye.